Malungu ebhodi nani bafundisi bami. Sekusicacele sonke ukuthi uKhumalo akakulungele ukulida leli sonto. Sekukaningi uKhumalo edelela leli sonto. Enza ukuthanda kwakhe, ehlisa isithunzi saleli sonto. Enjalo nje. Ushintsha abantu besifazane ngathi ushintsha ama-underwears. Akayikhokheli izinto zesonto ngesikhathi. Wenza ukuthanda kwakhe nje. Angisakhulumi-ke okwenhliziyo encane. Unolaka. Niyangibona ukuthi njani? Wafika nequlu labantu, bangihlasela, bangishaya, bangilimaza. Kumanje nje ngimvulele i-restriction order yokuthi angasondeli kumina. Umfundisi-ke loyo? Batha, ususinika okuningi kakhulu. Ekufuneka sihlale phansi sikucilo.